Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani oyakukhukela entabeni kaJehova? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Uyakwamukela isibusiso kuJehova, nokulunga kuNkulunkulu wensindiso yakhe. Yilesi esiyisizukulwane sabamfunayo. Bona abasinga ubuso bakho bangabantwana bakaJakobe. Sela. Phakamisani, masango, izinhloko zenu, nani minyango yaphakade. Phakamani ukuba iNkosi yenkazimulo ingene. Ingubani leNkosi yenkazimulo na? InguJehova onamandla, oyiqhawe. uJehova oyiqhawe lokulwa. Phakamisani, masango, izinhloko zenu, nani minyango yaphakade. Phakamani ukuba iNkosi yenkazimulo ingene. Ingubani leNkosi yenkazimulo na? uJehova Sebawothi. Nguyena oyiNkosi yenkazimulo. Sela.